Sanibonani Ningizimu Afrika yonke. Ake nginibingelele kahle. Ngibingelela uDr. Msuthu ngiyangabe sizwe umzimba okhala amathambo amanye amadoda ebhodlela cha ngisekhaya ke esigodlweni sami esikhulu la siphilisa khona abantu. Ngithi ke namhlanje bafowethu kade ngithulile ngibuka angisho nami ukuthi ngimkhulu kunobani kodwa sihlushwa zinyanga zasemzansi. Emzansi inyanga uyithola ngapha komaskandi uyithola ngapha ebholeni awusazi ukuthi inyanga ngokugaya umuthi ngokuphilisa abantu noma ngokukhuluma yini ngoba abanye babo sebabuka nje siyabuka la kwimedia ngendlela abafuna udumo ngakhona bayacindezelana omunye ubiza omunye uthi ufuna ukumsiza kanti ufuna ukumcindezela ukuze kuvele igama lakhe. Enesihlukanise lana ukuthi kukhona inyanga kukhona umthandazi kukhona uchitha. Asizodlala abantu abagijima baya ngaphansi kwezihlahla lapha bethi bangabathandazi ngoba bezinyanga. Inyanga uyithola ekhaya ehleli khona bese uthola inyanga ebhizi ihamba ikhuluma kwimedia ilwe izimpi ngomlomo. Asingalwe ngomlomo emadoda. Ake kubonakala ngengathi mina phambilini ngathi uhulumeni uma engakasinikeze nje umuntu nomuntu amnikeze athi nangu umuntu uyahlanya nangu umuntu ushawe stroke nangu umuntu unelumbo. Ngithi amakhulu amahlazo angavela ngiqinisile ngempela kunamahlazo angavela ngoba kunabantu esibabukayo abadumile abakhulumayo bakhuluma izinto eziningi abanye siyababuka beze bethenga abaculi bathi obani labo omkhulubeni labo lokho kubhizi kuthiwa kuvula amacala kubona ubani lo senegunya lona wanikezwe imendlelo ukuthi inyanga seziyokhulunyelwa enye inyanga ongasiyona nenyanga esingathi isezingeni ngaleyo ndlela isezingeni ngodumo ngoba uyazwana nokukhuluma nokuthenga abantu ithi abagqilaza. Angathi ke mangabe umuntu efuna udumo bese ecindezela umsebenzi owabo babamkhulu lo msebenzi bengahamba umkhulu beshawudana ngawo lokho kusatshiswa abantu la kuthiwa bayogqilaza omunye naye ufuna ukuphakama ngomunye sibe simazi kahle ukuthi uchitha uyona inyanga. Sizani Ningizimu Afrika uma niseleqiniso noma lisakwazi ukubona inyanga ukuthi inyanga yini. Njengoba ngikhuluma namhlanje ngiyakhuluma futhi ngiyaqina angisophinde ngikhulume ngale nkulumo ofuna kungiphendule ishayisa yena odongweni kodwa engikusho ngithi la kunezinyanga esezifikelwa ukukhuluma indaba ongazona ezazi ezifuna zona. Uze umuntu nangu kumaskandi uyena uze umuntu nangu kwezamabhola uyena uze umuntu nakho ubone inyanga yenza okuthile noma inyanga igaxela ngendlela egaxele ngayo uhlangana laphi lokuthi ubani unenkinga yakhe. Inkinga yomunye umuntu akuyona inkinga yakho. Asike siye kuzenza abahlaziyi ababhedayo asibhekane nomsebenzi esanikwa wona. Thina ke lo msebenzi asocosha ngehlathini asivelanga nje sanikeza isikhwama kwathiwa hamba uyokwelapha. Ingakho singena ndaba nje ukuthi siyatrenda siyaduma kunjani no uduma likhokhi. Futhi inyanga engunye ngifuna ukuyikhuza ngakho abayeka abantu ukuthi mabesiza umuntu sokufanele lo muntu ke ashuthwe kuze kubone izwe lonke ukuthi usizo uyena ngoba niphinde nikhande nabantu nikhanda abantu labeyofakaza amanga niphinde futhi mina njengabo labo babaculi nje siyazi ukuthi khona abaculi kwathiwa abagqilaziwe kukhona imbongo kwathiwa zigqilaziwe umuntu sibe sazi kahle ukuthi ukhokhele. Ngizokubekela example njenganango nje umfana uNavigator kwathiwa ugqilaziwe egqilaziwe kwaphela one week usekhipha ingoma ngaloyo nyanga leyo. Uyikhipha kanjani ingoma yomuntu wena okwenza into ebuhlungu uthi wena uzange uzulala usukukhohlisa abantu musana ukukhohlisa abantu ufuna ukuthenda ngabanye abantu nifuna ukubukwa ngabanye abantu. Niyabuka njengamanje lokho kunesiphithiphithi kodwa ngithi valani umlomo. INingizimu Afrika iyozinibone uma niqhubeka kanjeni futhi into engiyisho ngithi abantu abayeke ukuthatha isithunzi senyanga besibeke phansi. Inyanga ihlale kwayo manje ilapha abantu iye ukuqambukela endabeni engahlangani nazo. uDr. Msuthu lenyanga ngabe zizwe umzimba okhala amathambo amanye amadoda ebhodlela ukuthi mawunenkinga iyinkulumo eziningi noma ufuna ukuthi uzwe ukuthi hayi ngikhuluma kanje ngifonele
enambeni 0766419167 yila uzongithola khona. Uma uthanda ukuthumelela i-email uthi nyanga dr.co.za uzongithola lapho. Ngizokuphendula mangabe kufanele ngikuphendule, uma kufanele ngikuphose ehlathini ngizokuphosa ehlathini. Ayibonge Nkosi.